Siyafika TV1 uyazizwa news. Ngikubingelele mlaleli endabeni zeSiyafika TV1 izindaba ngelo Sabelo Celekhulu. Kuyaphenywa ngokubulawa kwabantu abane emotweni ngaseZakheni Plaza. Lesehlo esishaqesayo senzeke emini bebade njengoba amaphoyisa efica imoto luyashuba elombango wesizwe saseMathulini. Umshayeli unamagangangozi edansi eshayela uzinikele emaphoyiseni ophiko le-Road Traffic Inspection ePinetown. Angimnyonyobeli umuntu esayidini ngemqonda ngqo. So I wanted to Umkhwanazi ubuyela kwikhomishini kaMadlanga. Ikhomishini kaMadlanga kulindeleke ukuthi iqhubeke nomsebenzi wayo ngoLwesibili ngemuva kwekhefu lephasika elifushane njengoba kulindeleke ukuthi iphini lenhloko yamaphoyisa kwamasipala yaseGruleni EMPD uJulius Mkhwanazi abuye ezokwethula ubufakazi. uJeremy Michael okhulumela ikhomishini uthe ofakazi abangu-49 bethule ubufakazi ezinsukwini ezingu-84. uMichael phambilini umemezele ukuthi ikhomishini izothatha ikhefu lephasika ngoLwesithathu mhla ka-25 March 2026 iqale ukusebenza ngoLwesibili 7 April 2026. Uthe uMengameli Ramaphosa welule isikhathi sekhomishini ukuze ikwazi ukuqhubeka nohlu olude lofakazi obezokwethula ofakazi ngaphansi kwesifungo. Ikhomishini kusamele imemezele ofakazi olandelayo. Ngosuku lokugcina ngaphambi kwekhefu ngoMarch 24, 2026 iphini lenhloko yamaphoyisa ophiko lokuvikela kwempahla kanye nokuphepha emnyangweni wamaphoyisa kamasipala wedolobha laseTshwane i-TMPD uRevo Spice wethula ubufakazi ngamaqembu obugebengu angenisile kwamasipala. Uchaze kabanzi ngohlelo lwethenda olungekho emthethweni lokuqapha izakhiwo zikamasipala olubandakanya iGubis 84 Solution okuyinkampani yonogada eyathinteka ebufakazini bephoyisa ezingaphansi kophiko kwe-Gauteng Organised Crime Unit uSergeant Fanny Nkosi. Kuyaphenywa ngokubulawa kwabantu abane emotweni ngaseZakheni Plaza. Lesehlo esishaqesayo senzeke emini bebade njengoba amaphoyisa efica imoto ebihamba bagilwa ingaphandle komgwaqo. Kubikwe ukuthi umshayeli uhlulekile ukuyilawula ngesikhathi behlaselwa yaphuma emgwaqweni. Luyashuba udaba lombango wesihlalo sobukhosi baseMathulini eMgababa njengoba kuvele ukuthi kunamagama amabili asephakanyisiwe esekuholele ukuthini-ke kubhekwane ngeziqu zamehlo. Lokhu kwenzeke emumva kokuba emasontweni adlule kukhothame inkosi yakule ndawo uMnumzane Phathisizwe Luthuli. iSiyafika TV1 ithole ngomthombo wayo ukuthi kukhona abaphakamisa igama owangameli imali yaseMathulini futhi ongumfowabo wenkosi ekhotheme uMnumzane Busani Luthuli. Ngolunye uhlangothi kuvela ukuthi enye indlu iphakamisa igama lendodana yenkosi uMnumzane Mazwi Luthuli. Umthombo uthe igama lendodana bese livele liphakanyisiwe ngaphambi kokuba inkosi itshalwe. Amaphoyisa aqinisekisile ukuthi indiza enophephela emihlane ebilahlekile eKruger National Park isitholakele. Le ndiza ibithwele abaphenyi ababili be-SAPS kanye nesikhulu sobugebengu bezemvelo ngesikhathi ilahleka ngoMsombuluko ekuseni. Bonke abagibeli abane okuhlanganisa nomshayeli wayo abalimalanga. Had to go back to the helicopter. Umshayeli unamagangangozi edansi eshayela uzinikele emaphoyiseni ophiko le-Road Traffic Inspection ePinetown. Ngokusho kwesitatimende somnyango wezokuthutha amaphoyisa alolu phiko amphonsa imibuzo umshayeli ukuze abone ukuthi uzomthela ziphi inyathelo zomthetho. Amaphoyisa ahlabeka umxhwele uma ethola ukuthi akabulokothi utshwala futhi uyazisola ngesenzo sakhe. Zizwele ekhulumela umnyango uMnumzane Ndabezisa Sibiya elichaza kabanzi lolu daba. Igama uNdabezisa Sibiya, ukhulumela uNgqongqoshe wezokuthutha nokuhlalisa abantu kwaZulu-Natal uSibonisa Duma. uNgqongqoshe usekhiphe isitatimende
veza ukuthi umshayeli wemoto obebonakala kwivideo elapha kwi-page la Facebook le department ebonakala etayela eshayela imoto edansa umzimba ungaphandle bangibe steering ngesandla esodwa usezihambisile yena kumaphoyisa aka Road Traffic Inspectorate RTI lapha ePinetown etshengisa okukhulu kuyisola amaphoyisa ke abese yalibheka udaba lwakhe njengoba beshilo izolo ukuthi uyadingakala akwazi ukuthi alibhekisise singaveza ukuthi umshayeli nje okuhle ukuthi akaphuze kanti ukuyisola kwakhe ikhona lokho okwenza ukuthi sibone ukuthi ke uzokwazi ukuthi aqale indlela enhle eyaphambili kuyavunyelwana nje njengoba kuvunyelwe meeting ukuthi cha lokho akwenzile akuvumelekile nokuthi ke umgwaqo lo ebekuwona i-public road access road ebuyisetshenziswe umphakathi ngokomthetho akuvumelekile ukuthi mangabe ushayela kwi-public road access road ungabi naso isandla ube nomzimba ongaphandle udrive ungaphandle isandla esodwa kube isona sibamba steering khona lokho kuvunyelwene ngakho nokuthi ke kuyicala elikhulu ukuthi ungabi in control utshengise nje ukuthi uyakwazi ukulawula imoto uma udansa uyinyawo zingaphandle umzimba ungaphandle lokhu kubeka abagibeli abasuke begibele emotweni engcupheni kanti ke ama-RTI asebenza no-Operation Channel banomkhankaso oqikelela ukuthi bavikela abashayeli kanti baphinde bavikele nabagibeli nje emotweni ehlukahlukene. Mkhulumwane Herbalife sakha ekhaya products siyahlola siyelapha sibuyisa isithandwa sakho sibethela uthando sinenduku yokuqonywa umuthi womsebenzi nomuthi wesikhundla nomuntu wakho siyamkhiya senza nokunye okuningi eThekwini siku 114 Joslovo eGoli siku Chris Street Market Building sithinde ku 065 929 1574 noma ku 079 710 8120 Mkhulumwane Herbalife sakha